Siyabingelela, sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla-ke sizobheka izincazelo ngokuphupha izicathulo eziningi zindawonye. Ukuphupha izicathulo eziningi zindawonye ngokuvamile kungachaza isifo noma ukudlula emhlabeni kothile, ikakhulukazi mangabe zindala noma sezake zaqokwa. Leli phupho libuye lihluke futhi. Uma ngabe uphupha ngezicathulo ezintsha noma ezinhle, kungachaza ushintsho oluhle oluzofika empilweni yakho. Uma uba nalolu hlobo lephupho, kubalulekile ukukhuleka. Siyabonga, nisale kahle.